Moya Ingcwele, sesikhona ke kule ndawo, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyakuthandaza nasentambama, thandekile sithandwa somphefumulo wethu, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza, moya weqiniso, uNkulunkulu wethu onamandla onke. As we are gathered, O God, here, we pray, oh Father, anything that you want to do, we pray, my Father, in the name of Jesus Christ. We pray, O Lord, thinte loyana naloyana egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Indlela oyifisayo, akekho umuntu, indlela othanda ukwenza ngayo, akekho umuntu ongayivimba. Athi uJobe, icebo lakho lingevinjwe umuntu. Baba wethu oyingcwele, nalokhu ke ofisa ukwenza namhlanje, siyathandaza egameni lika Jesu Kristu, kwenze ngendlela ofisa ngayo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyakuthandaza, moya ingcwele. Asinakho nokuzibonga after usuwenza umsebenzi omkhulu. Uthi usuwenzile, kodwa imino yethu ikhombe wena, ithi kungenxa yakho, Baba. Siyabonga, uNkulunkulu wethu onamandla, nasebusuku nantambama nakulesi sikhathi sihlangene kule ndawo, uNkulunkulu, singahlangananga ngomuntu kodwa sihlangene ngawe, uNkulunkulu wethu oyingcwele, singazanga kumuntu kodwa size kuwena. Egameni lika Jesu Kristu, sisuke ezimeni ezihlukahlukene size kuwe, wena uzosikhulisa, maqede sikhale kuphuza izinyembezi zethu. Moya ingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu onamandla wonke, njengasemhleni kaJakobe, lithi izwi lakho zazehla zenyuka ingelosi. uNkulunkulu wethu oyingcwele, zikhona kule ndawo. Oh Moya ingcwele, siyayibona, siyazizwa, zizokwenza umsebenzi wazo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya weqiniso, siyathandaza, Baba wethu onamandla, wena wedwa omehlakha ashaluza amalanga bomlilo, uNkulunkulu wethu oyingcwele, akusibheke namhlanje ebusuku. Moya ingcwele, moya weqiniso, akusibheke, Baba wethu onamandla, kushintsha izimo zethu zeminyaka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyathandaza. Hey ya masuya. Oh, we thank you, Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Holy Spirit. We thank you, uNkulunkulu wethu oyingcwele. Singamthola pho omunye uNkulunkulu onjengawe, lo nkulunkulu okwazi ukubamba ilanga lingawuthinta umhlabathi, maqeda uluse lize liyoshona, ubamba isibhakabhaka singawuthinti? uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu, ubani omunye onjengawe, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha? Baba, siyabonga, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Okhokho bethu wabathwala. Oh Moya ingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethona babethembe lona leli gama, sisabiza lona, siphila ngalo, silibiza kumnandi, kukuhle, kungekho kuhle, sithembe lona. Eya masuya halando kostela olibra kosteliba hasuya liba hasaya brakoste librado koshaya labahasoya lebrokoshe lebrehedia labahasoya. Babethembele ligama, sisathembe lona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyacela ke Nkosi, namhlanje inhliziyo zethu mayinamathele kuwe, zingamnamathele intweni eziphathekayo, mayinamathele kuwe, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, ithemba lethu lonke malipheleliswe kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. With singamshela uNkulunkulu izandla sonke ebusuku egameni likaJesu, sithi ungcwele, sithi uyahalalela. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, singahlala kancane nje, bazalwane, bekafishane nje phansi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh bazalwane bami, inkulu into ezokwenzekala kule ndawo, inkulu into ezokwenzekala kule ndawo. Ungayibuki nje ngamehla akhe enyama maqede uyiconclude inkulu into ezokwenzeka la bazalwane. I want to give you that assurance there is something big ezokwenzeka la kule ndawo bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Do you have faith kodwa bazalwane? Ninakho ukukholwa? Niyakholwa kodwa ebusuku? Awu amen wena ungiconvince niyakholwa kodwa ebusuku? Awu niyakholwa kodwa ebusuku? Ay hallelujah. Thank you Jesus. Angithathele ithuba bazalwane ngibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha igama lami ke ku ST okaDlamini umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe. Amen. Ngithanda uJesu bazalwane bami ngiyamthanda ngendlela emangalisayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyazi ukuthi bazalwane ezimvuselelo isiqalile uday 1 ke uhlezi kanje. Kodwa I give you an assurance bazalwane iyothi phela lemvuselelo. Siyamemezela nalapha kwi podcast ukuthi ngabe unane prayer request kuzoba ne prayer box. Mhlawumbe ungayiphathanga namhlanje, cela ukuthi uyiphathe kusasa. Ubhale whatever ofisa uNkulunkulu akwenzele yona. Maqede sizoyifaka la. And then bese sibuka uNkulunkulu enza into yakhe. Yazi ukuthi bazalwane isikhathi esiningi ngihlezi ngibona nani lapha bazalwane yazi ukuthi ngiyafika nje kuyimanje bekade ngisemamelodi ngibuya kwabanye abazalwane kade ngiyobabona eh abasesimeni esingemnandi ngibaphathele igross e over 3000 ngiyobabona nje sesithi masiyiveza lezinto sin encourage abazalwane abanye abazalwane basithuke and last month bekade ngisekagiso I spent over 60000 kilapha ekagiso senza i-open air sithengela ama families over 20 families bazalwane sisemsebenzini kaNkuluNkulu Sisemsebenzini kaNkuluNkulu. Akodwa nikhona bazalwane. Sisemsebenzini kaNkuluNkulu. UNkulunkulu akasibekanga kulesa space nje for into engekho. uNkulunkulu usibeke lapho nokuze sibe yibridge lokusizakala kwabantu egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Ni happy kodwa bazalwane ngomsebenzi esiwenzayo? Ni happy? Isiqalile ke bazalwane imvuselelo yethu imvuselelo yomthandazo sinaye ubaba umfundisi uMbathi nibonile nani bazalwane uNkulunkulu emsebenza ngendlela emangalisayo namhlanje uyena sizoba naye la bazalwane uMC uthe uma ngi-introducer ngiyabona abanye bathi bathi hey soke sizwe esithi ngizoshumayela namhlanje haleluya namhlanje bazalwane ngizothula ubaba umfundisi uMbathi but before that ngiyaqala nje ngiyacela nje bazongithathela ithuba ngimbingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha singamshayela izandla kodwa bazalwane in the name of Jesus Thank you, Jesus sibonge naku MC wethu bazalwane he traveled from KZN njobe la namhlanje ukuzoba nathi kule nkonzo egameni likaJesu Kristu singamupha na izandla bazalwane Thank you, Jesus sinale media team ke bazalwane ikhona yala esontweni ikhona nathi esifike nayo Okusho ukuthi asikhonzi sodwa njengoba sila. Kukhona nabanye abantu uyazi ukuthi sinabazalwane even overseas bazalwane abasibukayo abakhonza uNkulunkulu through our platforms esinabo la namhlanje bazalwane egameni likaJesu Kristu. Ngiyacela nje media team yethu bazalwane yenza umsebenzi omkhulu kwanani ngaba nisazi but ngenxa yabo labazalwane laba singabashayela izandla nje bazalwane egameni likaJesu. Jesus. Oh uNkulunkulu wami. This is our day one bazalwane. Also the man of God from Free State uzoba khona naye kungekudala uzoba naye la nathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. You know niyakholelwa ekukhulumeni kukaNkulunkulu. Niyakholelwa kwi-prophet kwi-prophetic word bazalwane. Izinto ezi niyakholelwa kuma miracles. Oh uNkulunkulu wami. Baba Apostoli uMbatha sibonge kakhulu ukuthi usivumele size la kule ndawo uma sicela ukuthi sicela ukuzokwenza umhlangano eh wabangcwele usivumele ukuthi sizoba la kule ndawo eh sizosebenzisa indawo yalapha esontweni ngiyazi ukuthi bengaba khona ezinye izathu nezinhlelo zesonto ezingaba khona kodwa wasivumela ukuthi sizoba la siyabonga kakhulu. Baba umpostoli, ukuthi inhliziyo yakho ikwazi ukukholelwa nasemsebenzini uNkulunkulu awubekile kuthina. Without any waste of time, bazalwane, ngizovele ngizocela ke vele sime ngezinyawo, ingabe ngisamosha isikhathi. Sizoya ezwini likaNkulunkulu egameni likaJesu. Holy Spirit. Bekade ngifunda iBhayibheli ngasekuseni, ngifunda about the man elithi iBhayibheli yathi mayizwa nje ukuthi uJesu uzodlula, ngokuzwa nje kwayo le ndoda eyimpumputhe yezwa nje ukuthi uJesu, he is in the place, he is around, ngokuzwa nje. Kodwa khona into engiyiqaphela kuleya passage, lithi iBhayibheli yamemeza ngezwi elikhulu, yathi, "Jesus, oh the Son, have mercy on me." Ngezwi elikhulu basa. Angazi mhlambe nami elami lingaba lincane, kodwa lithi iBhayibheli yamemeza ngezwi elikhulu, yamemeza yathi, "Jesus, have mercy on." I'm convinced ukuthi njengoba yayingaboni, mhlambe yayinento yokuthi kunabantu abamemeza kangcono kunayo, mhlambe kunabantu abagijima bayoma phambi kwayo yona kuqala, ngoba yona ayiboni. Kodwa mayisithi, "Jesus, have mercy on me," ngathi izipresenta yona ukuthi mhlambe ngangaba nawo amazwi angcono Jesu ongawa understand, kodwa mhlambe salusubuka isimo sami ke. Namhlanje sinabantu la namhlanje uNkulunkulu ozoba nomusa kubona. Ungangaba nawo amazwi amahle ongawayisa enkosini, kodwa mawuzopresent isimo sakho kuyena, kukhona into azoyenza namhlanje. Ngisizeni bazalwane bami, namhlanje ebusuku ngamukele the man of God uNkulunkulu engibone emsebenzisa ngendlela emangalisayo. Sesinomthetho omusha ke, asamemi noma ubani lapha kuleya ndawo bazalwane bami. We are advancing the kingdom of God. Simbonile uNkulunkulu emsebenzisa ngendlela emangalisayo. Sathi lesi sipho lesi asizokuphelele eSoweto, kodwa sihamba indawo manje. eDurban siyeza, Limpopo siyeza, KZN siLipumalanga siyeza, North West siyeza egameni. Ngiyacela nje ke shaya izandla sonke kakhulu, samkeleni umpostoli uMbatha egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, in Jesus' name. Ake shayeleni uSibalukhulu izandla kakhulu. Masingashayela nje kakhulu izandla, sishayele kakhulu izandla, sibingelele umfundisi, simshayelele izandla bazalwane. What a wonderful man. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Awushayele izandla-ke nawe ngokuba khona kwakho phakathi kwale ndawo. Awushayele kakhulu izandla. Ngiyacela nje bazalwane, thina singapha sisondele, yabona, yabona, kanjalo nje sisondele, yabona, kanjalo nje, ya, sizobonana kahle. Yinhle le ndaba. Amen. Kanjalo mama. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Hayi, asisondeleni singasabi nje. Ya. Egameni likaJesu. Haleluya. Ngesibingelele bazalwane nabafundisi basekhaya egameni likaJesu. Sibingelela bazalwane kubo bonke ama-elders, leaders, bazalwane sebandleni egameni likaJesu. Nisekhona bazalwane? Usiba uthe uSibalukhulu uNkulunkulu kuleli viki usazokwenzekeni ngobani abakholwayo. Siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi angeke siphume kulo mthandazo siqala. Ngeke siphume kule revival sifane impilo zethu zifane. Khona uNkulunkulu Sibalukhulu azokwenza la. And uzwa ngama challenges, uzwa ngomnyakazo wakhona ukuthi isitha sikwatile. And okwazi ukuthi mawuthinta isitha ungasiyeki. Yilwa. Ngoba ukuretreata kwakho ubheke emuva, isitha kanti siyalwa, siyaqedelela. So we are here to declare and decree. Siyolanda abantwana bethu enyawupeni, siyolanda izingane zethu kuma drugs. Ekseni ekakhulu, I think it was around about 8, I was called ukuthi kunabantu abala bacabanga ukuthi iservice iqale ngo6 wasekuseni, and now the head situation, some of them, because kunamntwana was hallucinating osebhara. And I said, No, don't worry, bonke laba ba hallucinating babizeni, baletheni, bazophuma besober, ngoba we are not serving a dead God. Thina siserve uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu owenza izinto ebantwini ezingenzeki, not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord, says the Lord. Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni lika Jesu. Ngibingelele nomphathi wami laphayana eMidlands, endaweni laphayana esiphoyiseni. Ngiyabingelela Colonel, cela uColonel athi nje awu, namhlanje sivakaleshelwe uColonel. Awu, haleluya, Colonel, Colonel, siyabonga siweya egameni lika Jesu. Ka siyabonga nama patrollers bazalwane who have give themselves time to assist us bazalwane. Sibonge everyone who's here egameni lika Jesu. Nonke nibalekile egameni lika Jesu. Tshela umakhelwane lo yamfundisa uthi ubalekile, bese uyamtshela ke nawe ukuthi makhi nami ngithi ubalekile. Abanye shembani bayasabana, basaba ukutshela omunye. Mayehlinile iya kuloko kungahlinanga, umtshela ukuthi ubalulekile. Awu bazalwane, singayezwini, singayezwini. The book of First Kings chapter 19 from verse 14. Namhlanje sivumela le kafushane bese siyakhululeka sodwa sothandaza. The book of First Kings chapter 19 verse 14. Amen. From verse 14. Amen. Yeah. I have been very zealous for the Lord God of hosts. He replied, But the Israelites have abandoned your covenant, torn down your altars, and killed your prophets with a sword. They've killed what? Your prophet with what? A sword. A sword, yeah. I alone am left, and they were looking for me to take my life. Uwagcine lamagama lawa Dlamini athi they've killed your prophet with a sword. They've killed what? Your prophet with what? A sword, yeah. Then the Lord said to him, Go and return by the way you came to the wilderness of Damascus. When you arrive, you are to anoint Hazael a king over Aram. 16. You are to anoint Jehu, son of Nimshi, a king over Israel, and Elisha, son of Shaphat, from Abel Meholah, as a prophet in your place. Then Jehu will put to death whoever escapes the sword of Hazael. Then Elisha will put to death whoever escapes. 17. 17. Then Elisha will put to death whoever escapes the sword of Jehu. And 18. 13. Kepha ngiyakushiya kwabaka-Israyeli izinkulungwane eziyisikhombisa. Onke amadolo angaguqanga kuBhali nayo yonke imilomo engamanganga. Bonke amadolo angaguqanga kubani? KuBhali. UBhali. For the sake of laba bantu, ngoba siyilimi ezihlukene lana, ngicela ufunde uverse 15 to 7 to 18. Wayesethi uJehova, hamba ubuye ngendlela yakho, uye ehlane laseDamaseku. Uye ehlane laseDamaseko. Usufike khona, Usufike khona, uyakumgcoba uHazayeli uyakumgcoba uHazaliyeli, ya. Abe yinkosi yase-Aramu. Abe inkosi yaseAram. Uyakumgcoba uJehu Bese ugcoba noJehu indodana kaNimishi indodana kabani? KaNimishi, ya. Abe yinkosi kwa-Israyeli. Umgcobe uElisha Gcoba uElisha indodana kaShafati Gcobe uElisha indodana kabani? KaShafati, ya. Wase-Abela Mehola abe nguprofeti esikhundleni sakho. Abe ngumprofeti esikhundleni sakho. Asibusise ufunda kwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. We give you all the praise and honor. We glorify your holy name, Lord. Egameni lika Jesu siyabonga ukuthi you are amongst us and your glory, Lord God Almighty, is moving mightily in this place. Heavenly Father, we want to thank you for helping us even tonight to come and approach the throne of mercy, to approach the throne of grace, to approach the throne, Baba wethu namandla onke, of your presence, where your Lord God Almighty, wena ohlezi onwele zakhe zimhlophe njengeqhwa, wena obuso bakhe bubalekelwa izulu, wena oyinyawo zakhe njengethusi elishiswe emlilweni, wembethe amandla njengengubo, buso bakhe buyakhanya njengelanga lisemandleni alo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi wena, you are not a God that fail us. You are God that always carry us. You carry us in our weaknesses. You favor us, Baba wethu namandla, undeservingly, Baba, singanakho, Baba, we trace your deserve umusa wakho, kodwa because of your supernatural grace, oh God, you always with us, oh God. Namanje uNkulunkulu wethu siphakamisa izandla sithi bayede dwala laphakade, bayede mafunga ngajiki, bayede dwala laphakade, bayede sihlangu sokuphila, bayede mabaledi wa ditjhaba, bayede wena okhuluma, Baba, izwi lakho kunyakaze amadwala, kukhephuka amadwala, ngoba izwi lakho liphuzisa izimbabala, izwi lakho linqamula imisedari yaseLibhanoni, izwi lakho lihlulela ihlathi laseKhadeshi. Liphilile, liyinkempe ekhaliphenxe, lidlula inkempa ekhaliphenxe zombili. Izwi lakho, Baba wethu, that makes a way in the wilderness. Izwi lakho, Baba, linjengesando, Baba wethu onamandla. Izwi lakho lingumlilo oqothulayo, balekha hasiya. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho ligcwele ukuphila namandla, lidala okungekho kube khona. Baba wethu onamandla wonke, ngezwi lakho kuyadaleka. Nanamhlanje ebusuku sizodala, sizodala, Simakade, sizodala nanamhlanje. Wadala ngokukhanya, wathi kube khona ubumnyama, babaleka, ngoba ubumnyama bube nalanga nokukhanya. Baba, izwi lakho walenza ukuthi libe above even the waters. Even the firmament, when your word to speak, the mountain tremble, because your word is alive, because your word liyaphila. Balakasutalia hasitakia basaya ikapandoda boseketeleria basutalia ikapandaria basotalia basutaliada redadadada basakatalia kasada ererababababababa shikatalia bababa. Yehla ngekazimulo simakade namhlanje silambele wena. Not about us, but it's all about you. It's all about you, Jehovah. Wesimakade, weNkulunkulu ophilayo kaIsrayeli, weNkulunkulu ongcwele, weNkulunkulu ophuzisa izimpabala ngezwi lakhe, weNkulunkulu ozwi lakhe linjengamanzi enhloko mamaningi yamasuyanda yila masaya yila badaya sitaya itapaya sitaria kasutaya ila baba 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 shakatalia kasatalia ili baba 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 sitatia baba sada. Umkhathi wonke namhlanje uvutha umlilo ngenxa yezwi lakho. We are sending your word endaweni ezomileyo. We are sending your word, Baba wethu, ngaphansi kwamathumba omhlaba. We are sending your word. Elamashayeketelelya wonke amandla ombuso obumnyama namhlanje ayakhothama, namhlanje ayahluleka. Imimoya amagwidli iyahluleka, imimoya ama-devil worship iyahluleka, imimoya ogula iyahluleka, imimoya eqindezela iyahluleka, imimoya confusion iyahluleka, imimoya eqindezelayo siyayiqhawula. We honor you, Lord Jesus. We honor you, Lord Jesus. Only you who died and rose again. We love you, Jesus. Elamazutalia. Zelia baba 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 baba. Elia baba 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 baba. Ele baba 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 ndolo baba bosha. Ele baba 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 ya da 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 baba baba baba. Kabosh. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. Oh Jesus. Ngiphinde ngimbingelele bazalwane egameni lika Jesu. Where we just read in this book, bazalwane, it's all about the story of Elijah. Elijah was a man of God. iBhayibheli lithi uma uElijah uNkulunkulu wamthumela ukuthi aye kwaHabi because kwakunendlala. But uma emthumela uNkulunkulu mayefika lapho utholana ne-challenge. This challenge, it was when there was a woman by the name of Jezebel who assassinated all the children okanye the true prophet of God. Ngoba umoya kaJezebel umoya oqeda obulala abonke abantu becebo likaNkulunkulu. iBhayibheli liye records ke lithi izwi likaNkulunkulu bazalwane, nizohamba nami nje kancane. Lithi izwi likaNkulunkulu kwasekutholakala ukuthi ke uElijah challenge 450 prophets of Baal. Not only 450 prophets of Baal, but the Bible records ukuthi wabuye wa challenge also na 400 prophets of Asherah. So when they went to the mountain, there were 850 prophets abangasibona bakaNkuluNkulu against one prophet ohamba noSimakade. Oh Jesus Christ, ngoba thina sibaningi sisodwa. Anganyanyazi namhlanje abantu basekude, nanamhlanje bazu esithiethe sizothandaza nje kuphela, kodwa namhlanje ngivumele nje ngizoqinisa idolo lakho. Namhlanje tshela umakhelwane nje ukuthi kuzoqiniswa mina. For 850 prophets against one prophet onoNkulunkulu, because they can be million, they can be trillion, but when you come, you are not coming in your name, you are coming in the name that is above every other name. Angazi ukuthi akhona yini amakholwa namhlanje. Wena mawuzuwedwa awuzuwedwa, kodwa mawuhamba wena uhamba ne-entourage yasezulwini, uhamba nezulu likwembethe, ngoba wena abaprofeti akuyi ngokuthi ubani bangakanani. Izitha zethu zingaba yiningi, kodwa thina bangakithi baningi kunabo. Oh, ngiyakhumbula izwi likaNkuluNkulu lithi kwenzeka ngelinye ilanga uElisha esendaweni ethile, impi yonke yobumnyama yakaka indlu, kwaphuma umuntu kaNkulunkulu, omunye umuntu oyisebenzisa enceku kaNkulunkulu, wathi ebheka wabona amasotsha ekaka indlu yonke. Lithi iBhayibheli wathi umuntu waya kumuntu kaNkulunkulu, wathi, "We muntu kaNkulunkulu, namhlanje sikakiwe, kunabantu abasikakile, kunempi esikakile." There are people who have surrounded us, and therefore as they surrounding us, ngoba umkhuba wesitha ukuthi mayizohlasela bese siyakaka, siyakaka, kwenzela ukuthi into eyodwa, wenzela ukuthi ungaphunyuki. Kodwa namhlanje ngivumeleni ngizoshumayela kafushane, ngisho ngithi mina noma ngabe bame kangakanani, noma ngabe bame kuliphi iside, noma ngabe bame kuyiphi favor, kodwa thina sine favor from above. Lithi iBhayibheli waphuma umuntu kaNkuluNkulu, wathi mayephuma wabhekana nalempi lena, wayibona, wasetshela lona, wathi, "Inkosi, mvula amehlo." Kwangathi namhlanje ngathandaza, mvangeli, ngithi, "Inkosi, namhlanje bonke abalaba vula amehlo." Lithi iBhayibheli wasesho umuntu kaNkuluNkulu wathi abangakithi helebasathala helebasathala, ngisaziwa abantu abayi-2 or 3, abangakithi baningi ukudlula bona. Noma besikakile bona, kodwa kunamasotsha angabonakali. Noma besikakile bona, kodwa kune-entourage yempi yasezulwini, ayibonwa ngamehlo kodwa ikhona. Nanamhlanje ebusuku kunempi yasezulwini, it's among us. Imithwalo ongene nayo iyathulwa namhlanje, izifo ongene nazo ziyathulwa namhlanje, amadimoni ukhondolo lefemeli obeliphile efemelini namhlanje luyanqamuka, ngoba sihambi sodwa, sihamba nendoda yamadoda eyafa yavuka. His name is Jesus, the one who died and rose again. Elabashata. The Bible says he died, the fact, but he rose again. You know what puzzled me? You know what puzzled me? Ukuthi uElijah at this time wathemba uNkulunkulu eyedwa. Webafethu, kufuneka abantu abazomela uNkulunkulu be kule generation, sifuna abantu abazomela uNkulunkulu kule. Kule generation sifuna intombi, sifuna insizwa, sifuna omama, sifuna obaba, sifuna amakhehla, sifuna ogogo abazothi bevele ekuseni, evuka ekuseni athi mina ngimele uNkulunkulu. Hayi, labashaya. Siyabona abantu bamelane namaphatha amaningi, kodwa abantu abazovuka ari nna ke emetse Modimo, nna ke tlotliswa ka matla Modimo. uNkulunkulu ungigcobile kulesizukulwane, ngimele uNkulunkulu, angimelanga okuningi, ngimele uNkulunkulu kuleli bhizinisi leli, ngimele uNkulunkulu. I represent God, I represent God in the family. Bethi bayahlaba, benza zonke izinto, but I will stand alone and say, hayi, mina ngisibona ukhothama, hallelujah, kuma altars of divinity, because ngimele uNkulunkulu. Tshela umakhelwane, ngimele uNkulunkulu. Hey, basekude labantu, ngimele uNkulunkulu kuyo yonke into engiyenzayo, kuyo yonke la ngihamba khona. I represent God, I represent God in my marriage, I represent God in the community. Ngimele uNkulunkulu. Simele uNkulunkulu ngezinto basenza, asirepresent thina, kodwa so representa nongabona. IBhayibheli lithi after that mfundisi wadestroya 850 prophets of Baal. After destroying 850 prophets of Baal, imessage uAhab wathatha imessage wayisa kuJezebel. Take it down a little bit. Imessage mayifika siba kuJezebel, ngoba uJezebel was a man trapped in the body of a woman, and uAhab was a woman trapped in the body of a man. But now, so now uzubona ukuthi ubani in control. Ahab was a king, but wonke ama-report akusiyena oshaya i-final say, kodwa umuntu oshaya i-final say uJezebel. So now, even when the prophet has slaughtered all 850 prophets of Baal and Asherah, the Bible says Ahab went to Jezebel to give Jezebel a report. What was the report? A report ukuthi Elijah has assassinated all your prophets. Ukhumbula ukuthi ngaleso sikhathi, ngalesikhathi assassinator uElijah uyitshela ukuthi uyedwa, kanti akazi ukuthi kunendoda la uObadiah eyathatha abaprofethi ngesikhathi sokubulawa, yabafihla kuma-caves, yababeka in numbers, yaprovide isinkwa namanzi. Oh, kodwa Jesu, kulezikhathi kwangathi ungavusa abantu besifazane nabesilisa abazoprotect abaprofethi ngomthandazo, ukuze i-office leprophecy lingabulawa oJezebel, ukuze i-office leprophecy lingabulawa yiyo wonke umuntu, kodwa i-office leprophecy lingafi noma kanjani, kodwa i-office leprophecy lithole i-attention yomthandazo, ngoba i-office leprophecy li-dangerous uma lingaphekwanga emthandazweni, liletha. Destruction. Nanamhlanje bathe siyahamba ngeyi-23, sisekhona. Bathe ngeyi-24 siyahamba, siphelile. Namhlanje i-24, and I want to submit to you ukuthi nakusasa siyongena ku-2025 ngeyi-25, because i-ofisi lomthandazo, i-ofisi leprophecy lilimele South Africa. Wonke umuntu rise athi, "I hear God said," kanti the true prophet asafihliwe, awakambulwa, afihlwe Obadiah ukuze ngesikhathi esiright sikaSimakade the true prophet, noma bengaziwa, babefihliwe, kodwa kunento eyodwa: ekufihlweni kwabo bafihlwa, kodwa uNkulunkulu bavisible kuye. Cela sizane kanje, cela sizane kanje. Lithi-ke iBhayibheli, uJezebel wezwa. Jezebel never went personally to the prophet, but the Bible says he sent a message. When I hate Jezebel, but ifaith kaJezebel iyangikwatisa, because akazange aye nakuya kumprofeti, kodwa wathumela imessage. Into eyanyakazisa umuntu kaNkulunkulu, imessage ayithola, ngoba imessage, it's carrying a certain spirit behind. Kwathola ukuthi imessage kaJezebel icarry the spirit of wickedness. Yafika kumuntu kaNkulunkulu, wathi eyifunda, wangayifunda ngeanointing, kodwa wayifunda ngama-emotions, because ama-emotions ayakwazi ukuthi wena ubalekele into ekusabayo, kodwa uyibalekele lento odestroy abaprofethi bayo because of ama-emotions. You forget that you went to the mountain with anointing, kodwa manje mawusulalela imessage kuvuka ama-emotions. Bengizokhuza ibandla namhlanje, ngithi mina amanye amandla esitha akuthola u-emotional. Inkinga yakho, uyakhala makufanele kulwe, uyakhala mafuneka u-address izinto. That is why bedlalela kuwe, that is why emsebenzini bachitha izinto. Kodwa uma ungakufike uthi wonke lo muntu lona obeka le nonsense edeskini lami, I declare and decree, uma engayisusi la by this time next week, siyomthola engekho. Uyobabona be-retreata, because i-voice, you are sending a message of a word. The voice is speaking, the voice is carrying power. Abathi bethakatha, ubatshela ukuthi mina angithakathebole. Wonke umuntu ohamba inyanga la, wonke umuntu ohamba isosane la, namhlanje ngiyaqeda ngaye. Namhlanje yimina emthandazweni. Uzothi uthi uyolala, mina ngiyakhuphuka ngiyakuNkulunkulu ophendula ngomlilo, uJehova ophendula ngomlilo. SinoNkulunkulu ophendula ngomlilo. Wena baba shaya wakhohlwa uNkulunkulu ophendule ngomlilo. Ama emotions, they will reduce the power you have. That is why sinabazalwane, when they respond, they respond emotionally. Sinabantu keneliswe mabe-responda, baresponda ngama-emotions, and isitha sivele sike sifuna ukutriggera ama-emotions akho ukuze sokhona ukupenetrate kuwe. Kwathola ukuthi umuntu kaNkulunkulu ugcotshiwe, kodwa akakadili nama-emotions. Ama emotions lawa amenza ukuthi abaleke. Wabaleka, wabaleka, lithi iBhayibheli, wabalekela in the wilderness. Wafika in a certain place, wayohlala khona, walala. Kulala umuntu oqede on a history yokuthi there are 850 prophets who died. There are 850 prophets who died. But uyabaleka. Sinamakholwa namhlanje, ezinye izinto ezikushayayo izinto owayibalekela wena. Ngoba something you don't deal with, it will deal with you. Namhlanje siya aligna namhlanje. Yonke into ongadili nayo izodila nawe. Yonke into ongalwi nayo ilwa nawe. IBhayibheli lithi after that, ngathi ngiyambona uElijah, madoda, highly anointed, kuphume indabeni kwathiwa kunomuntu kaNkuluNkulu ofika endaweni wa-challenge of 800 450 prophets of Baal and 400 prophets of Asherah. But lo muntu kaNkuluNkulu uwe uthe abakhuphuke bakha ama-altar, i-altar likaNkuluNkulu ne-altar likaBhali. I-altar likaBhali langaphendula, i-altar likaNkuluNkulu laphendula ngomlilo, ngoba i-altar lethu liphendula ngomlilo, bazalwane. Kodwa manje lo muntu kaNkuluNkulu ubuye wathola umlayezo wodwa. Lo mlayezo uthole kuJezebel. uJezebel umnikeze umlayezo, wathi, "By this time kusasa, njengoba wenze kubaprofeti bakaBhali nokaShera, nami ngiyokwenza njalo kuwe." Yabaleka indoda kaNkuluNkulu igcwele ugcobo. Yabaleka indoda kaNkuluNkulu, lethi iBhayibheli, yathi mayifika kuleyo ndawo yathandaza, kodwa umthandazo wayo kwakungasiwona umthandazo wokuregain strength, kwakuwumthandazo ukuthi, "Jehova, qeda ngami, ngcono ngife." Ngoba ikhona imithandazo, kodwa kushiyana ukuthi lo thandazayo uthandaza kuyiphi angle. Uthandaza kwi-angle yokufa okanye uthandaza kwi-angle yokunqoba? Ngoba sonke siyathandaza, namagqwirha ayathandaza, notsotsi bayathandaza, nabathakathi bayathandaza, nabayotshontsha bayathandaza, kodwa manje kushiyana ilevel yomthandazo. Ngoba ngifuna ukukhohlisa ucabanga ukuthi abathakathi abathandazi, bayathandaza, kodwa manje kushiyana ilevel yokuthandaza. Uthandaza uthini? Mhlawumbe kancane, ngoba ngiyafundisa, ngiyashumayela. iBhayibheli lithi ke wase wathumela igwababa uNkulunkulu. Number 1, before igwababa lifike, kwafika ingilosi yamthinta, yathi, "Vuka." Ngoba namhlanje khona abantu esiyabavusa namhlanje. Tshela umakhelwane, "Kuvuka." Tshela umakhelwane, "Vuka makhelwane." Kube South Africa ngama prophecies abumnyama. Vuka makhelwane. Akuvuka ibandla manje, akuvuka ama intercessor manje, akuvuka abadumisi manje, akuvuka abantu abazothandaza. Abantu beboshiwe ebhedlela, abantu bethi bayobulawa ebhedlela, kodwa kuvuka ama intercessor la azothandaza. Abantu beqaqeke beboshiwe, akuvuka abantu lana okuthiwa imoto zitshontshiwe, abantu abazothi, "Kungakhathazeki, siyoyilanda ngomthandazo." Abona utsotsi eshaya abuyele emuva, ebedrive eGermiston, isihambile imoto eMidlands, kodwa ngenxa yabantu abathandazayo eMidlands, kodwa imoto ivele ijike. Angazi utsotsi ubanjwa yini, kanti ubanjwe umthandazo. Abantu bayathandaza, abantu abathandaza. Abathandazayo ba dangerous. Abantu abathandazayo bayingozi, bayingozi belele, bayingozi bevuka, ngoba emthandazweni kukhona amandla aprofekethayo. Emthandazweni kukhona igamo eziyibopho eyigqashukayo. Lo mntanakho, ake ngiprofesayo namhlanje, lo mntanakho oboshwa amadimoni siyamlanda ngomthandazo. Elabashaya namhlanje sivula levuselelo, sibiza into engekho. Ababuye abatshontshiwe, ayibuye imishado etshontshiwe, ayibuye imali etshontshiwe, ayibuye amabhizinisi atshontshiwe, ayibuye injabulo etshontshiwe, ababuye abatshontshiwe ngegama likaJesu. If ungizwa, stand on your feet and shout fire, fire. The devil is a liar. Sibalanda emthandazweni ababekiwe abasemabrijini okuthiwa lona sekuyinto engalutho, simlanda ngomthandazo. Oh, can I get a prayerful church? Can I get a prayerful individual? Hey, umthandazo uthi uvuke ekuseni uzwe i-atmosphere ukuthi hayi man, iboshiwe emkhathini, bese uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu. Ubone kuqaqeka abathakathi, ubabone live bebaleka, ngoba umuntu othandazayo ubuhlungu ukuhamba noNkulunkulu bese kushintsha umthandazo. Umthandazo wakho ungabe usumthandazo wokunqoba, kodwa kube umthandazo wokufa. Say, I refuse. When you are too emotional, you are easily and you becoming a target of the enemy to play with you. Uyazi umuntu emotional uthi noma isikhathi sakhe sesizofika dube, hayi mina ngiyeka lento, ngiyayeka lento. Kanti ngalesikhathi uyiyeka, khona vele abathandazile bahamba baye ema-altars a-wrong, but akaquit, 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 akaquit. Ngalesikhathi uquitha wena, uquithiswa ilamazi abakhulume kwi-closet bona. Kodwa namhlanje, under the sound of my voice, ngiyadeclare, ngiyadecree, no one is going to quit. Helabashata bayothi akaquit, akaquit. Babona imithandazo yabo ibuyela kubi ngamabullet, ngoba uyothi ifika kuwe ifuna ukuthola ukuthi une-bulletproof yasezulwini. Bakuthola ukuthi une-bulletproof yasezulwini. Zonke izinto ey'thunyelwa kuwe ziyafika zibounce zibuyele emuva. Oh, shout hallelujah. Igulo abayipheka ebusuku siyadeclare namhlanje ayibuyele emuva. Hey, omatindana ababathumela kuwe ebusuku ababuyele emuva. Iy'khombane zobumnyama abayithumela kubulele ayibuyele emuva. Ama-spiritual husband abathumela kuwe awahlehla abuyele emuva. Hey, otikoloshe ababathumelayo ababuyele emuva. Shout yes! Namhlanje siyakhuza, namhlanje siyakhuza, sikhuza umoya kaJezebel, siyakhuza, sikhuza umoya we-intimidation. Namhlanje siyakhuza, sikhuza umoya we-fear. Namhlanje siyakhuza, sikhuza umoya we-anxiety. Namhlanje siyakhuza, sikhuza idimoni lokubaleka. Yela baba baba, iBhayibheli lami lithe ababi bayabaleka kungekho obaxoshayo. Asikwazi ukubaleka. The The righteousness, hallelujah, cannot retreat in battles, but the righteousness are there to stand and demonstrate the power of the Almighty God. Awukwazi ukubaleka ubuye ekuwe. In him we live, in him we move, in him we find our being. Asikwazi kusekuNkulunkulu sibalekela abathakathi. Namhlanje siyamemezela, they are going to relocate, because babengathi when power meets another power, the lesser power will bow. Shout, they will bow. Singashumayela namhlanje ebusuku, singashumayela namhlanje ebusuku. Abathumele kuwinhlamba ayibuyele emuva, abathumele kuwamakhesisa awabuyele emuva, abathumele kuyilwane zodikolosho ababuyele emuva, bafike besho ukuthi laphana kuyashisa, kunemlilo laphaya. Bonke abodikolosho bayoza umlilo, ubezwe beshayile elibhike bathi kuyafifa laphaya, kunelilo laphaya. Vele wena ungumlilo. We are not retreaters. Forward we go, backwards never. Ake ngizwa amakholwa athi I'm not going to quit emsebenzini. I'm not going to quit. I'm not going to quit because of the challenges they are posing against me. I'm not going to quit because of izifo abayithumelayo. Whosoever is sending arrows of destruction, I am putting them back to them. Liyaphakanyiswa ibandla namhlanje ebusuku, njengoba siprepare namhlanje. It's a foundation phase namhlanje. Hallelujah. Bokoshanda namhlanje siya-introduce, siya-introduce abazalwane kwi-spirit of boldness, kwi-atmosphere of boldness, kwi-atmosphere of power, kwi-atmosphere of declaring izinto zenzeke. Oh, nisekhona kodwa namhlanje, noma ngabe ngowigwala uyovuka ngo-12 usurround umuzi wakho, uthi ngegama likaJesu, uthi ngegama likaJesu. Bayandicela namhlanje, yimi nani bathakathi, ngibhekane nani. Kunegama elaphakanyiswa kunamagama wonke, igama likaJesu. Shout the name of Jesus. Bagcina kodwa bayokubona ungasahlehlele emuva, uhamba ngeside uthi I'm here. Abaxoshile last year banikeza umthandazo, banikeza izwi, ukhulume njengoSwazineka, I will be back. Bese uyabuya uthi next year elitshontshe last year ikubuya phindaphindiwe, yonke into oyitshontshile ayibuye. Ayibuye injabulo yami, awubuye umshado wami, ayibuye impilo yami, abuye umthandazo, abuye ubungcwele, abuye ukuhlala kuNkulunkulu. Bayakulalisa ebusuku, bakulisa nezinto. Namhlanje iyamemezela amandla okuhlanza izinto ebusuku. Take it down a little bit. IBhayibheli lithi siba. Then God spoke to Joseph. God spoke to Elijah. The same man who ran away. Is the same man uNkulunkulu angagive up kuye. Ngicela ukumemezela. Bangagive up kuwe, uNkulunkulu akakagive up kuwe. Bangakudela abantu, uNkulunkulu akakakudeli. Bangakureject abantu, uNkulunkulu akakakureject. Yathi ngilosi, vuka udle for the second time. Uhambo lwakho luselude, it's still long. Namhlanje ngifuna ukutshela abantu bebethi baya give up, your journey is still long. You are going to still live long. You are going to live up until baqasuka bathi ubengafingani, kodwa ngoba simzamile nge-fries umile, simzamile samthumela ngotikoloshi umile, simzamile samxoshisa emsebenzini kodwa umile. Kodwa namhlanje ume kanjani? Abazi. Uma yena engakithi, ubani ongamelana nathi? Yela baba baba. iBhayibheli lithi, bazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu, after wasemnikeza umlayezo wathi hamba, verse 17, verse 17, quickly, verse 17, verse 15, I mean verse 15, verse 15, yeah. Wayesethi uJehova kuye, hamba ubuye ngendlela yakho. Hamba ubuye ngendlela, meaning le ndlela obaleke ngayo uyela ngayo. Haleluya. Ay, ay, ay. Jesus. Hayi hayi, le ndlela obaleke ngayo, uthi Jehova namhlanje, lezinto ibalekele, uthi Jehova namhlanje, go, uyayinqoba. Halalalala, ngoba asihambi noNkulunkulu oyigwala. That is why Murut, when the children of Israel were after departing from Egypt, babona inqola kaFaro namasotsha egijima, but imessage efika kuNkulunkulu ayitshele uMoses uthi, "Tell my people to walk." WeNkulunkulu unjani? Bayakizitha ziyagijima, kodwa wena utshela uMoses ukuthi my children ngeke bagijime, bagijime because of isitha, kodwa tell them to walk. Namhlanje bengizothi walk in the midst of challenges. Walk, mntana sekhaya. Abekho lapho. Jesus. Namhlanje bengizothi walk, bengizotshela abantu ngithi walk namhlanje. Hallelujah. Walk in the midst of confusion. Jesus. Bengizothi walk namhlanje. Walk sebethe kuphelile. Jesus. Walk sebethe ayikho into yakho. Jesus. Walk sebethe ayikho into ozoyenza. Walk. Hallelujah. Usethi la, then the Lord said to him, "Go, return the way you came to the wilderness of Damascus. When you arrive, you are to anoint Hazael as a king of Aram." Noma ngabe ubalekela uJezebel, kodwa ugcobo lisekhona. Namhlanje bengizotshela nje amakholwa nje, ngiyabazi abanye abathingazekile, kunezinto ababhekane nazo, kunabantu abashawe izinto, useze uyayibuza, ngiyakholwa kodwa le nkinga ayisuki. Bengizokutshela kule umisi yenkinga, kodwa wena usagcotshiwe. Jesus. Ngiyazi bahleli phansi abangizwa, bafuna ngikhulume enye ilanguage. Hey, namhlanje bengizotshela abantu abagive-uphile ukuthi buyela ngaleyo ndlela. Uthi uJehova wena uyafuna ukukusebenzisa ube isitsha azosebenza ngawe. Uthi go and anoint. Then the question will be, how do I anoint somebody who will become a successor, whereas who's going to deal with the same spirit mina ngisibalekele? Isiwill kaNkulunkulu ayikunikeza ichoice ukuthi ubalekile wena, khona esivuswayo ngawe engeke ibaleke. Hallelujah. Ukuthi wena ubalekela uJezebel, khona babekiwe uzodila noJezebel. And umuntu ozodila noJezebel yilo muntu ozogcotshwa wuwe. Wena umbalekela uJezebel, yena uzolwa noJezebel. Usethi ke verse 16, verse 16 says, "You are to anoint Jehu son of Nimshi as a king over Israel, and Elisha a son of Shaphat from Abel Meholah as a prophet in your place." Meaning uthini uNkulunkulu? Now you have been replaced. Kodwa I am not God who's going to choose, who's going to go and anoint that person, ngoba mina ngihambisa iprinciple yasemhlabeni. That is why kunabantu abathi self resurrected ngayigcoba mina. It's an error. It's an error. It's an error. Wonke umuntu, even Jesus was introduced by John. The question kuwe, who introduced you? Who declared over your life? But now lithi la, Dlamini, wena oyogcoba uJehu, son of what? Nimshi, as a king over Israel, and Elisha of Shaphat from Abel Meholah as a prophet in your place. Meaning Elisha will replace you. Kodwa mgcobo, ipain yokugcoba umuntu wazi kahle ukuthi uzokureplace. Oh, asibeni honest nje, Dlamini. Ipain yokugcoba umuntu kanti inkosi isithe wena yena wena umsebenzi uyaphela, kodwa yena umsebenzi uyaqhubeka, ngoba noma uJezebel ethi uqedile ngawe wabaleka, kodwa mina I'm counteracting ke manje. Uma ebalekise wena, ngizovusa abantu abathathu ngawe abazodila nesitha precisely. Phakathi kwabantu abavuswayo kunendoda engizokhuluma ngayo namhlanje, uJehu. uJehu, igama elithi Jehu lithi he is God. And Jehu was not just an ordinary man. Jehu was a warrior. UJehu will fight anything that is evil. Go to verse 17. Alalaba. Hey, intshumayelo yami sengiyayigoqa ke manje. Bese lithi iBhayibheli, "Then Jehu will put to death whosoever escaped the sword of Hazael, and Elijah will put to death whosoever escaped the sword of Jehu." Remember, lithe iBhayibheli abaprofeti uJezebel bakaNkulunkulu wababulala ngenkemba. Ithe ibambe le. Wababulala ngani? Ngesword. Kodwa uNkulunkulu mayesezophindisela uthi sitha sisebenza inkemba, nami nguNkulunkulu ngizosebenza inkemba. Kodwa manje wozani bafundisi, kodwa manje nangu nje, please, I'm just demonstrating something here. Ngiyacela, nceke yenkosi, uthi lana nangu Jehu, nangu Hezekiel, nangu Elijah. Uthi ke uNkulunkulu ophunyuka enkembeni kaHezekiel uyobulawa, ophunyuka enkembeni kaHezekiel uyobulawa uJehu, ophunyuka enkembeni kaJehu uyobulawa Elijah, uElisha. Meaning labantu laba ufuneka in the spirit basebenzisane. They cannot compete among each other, ngoba kunesitha okufuneka kudilwe naso. Ophunyukwe kule nkemba uyobulawa yile nkemba, ophunyukwe kule nkemba uyobulawa yile nkemba. Isitha namhlanje angeke sadabula ngoba kunabantu abavuswayo. Wena namhlanje inkosi ikunikeza inkemba esandleni, uyolwa wena. Kudala bethatha ekhaya lakho, namhlanje uyolwa ngoba uphethe inkemba esandleni. Oh, shout hallelujah. Ophunyuke kule nkemba uyodliwa ile nkemba, ophunyuke kule nkemba. Glory to Jesus. Kune-exchange enzakalayo yizwe emazulwini ukuthi ophunyuke kuJehu uyobulawa uHezekiyela, ophunyuke kuHezekiyela uyobulawa uElisha. Namhlanje is an exchange of sword. Okwabulawa ngenkemba sibulala ngenkemba. Amadimoni eza ngetransport yenyoka, siyawahlakaza, siwahlakaza ngenkemba, siwahlakaza ngomlilo, siwasakaza ngepower, ngoba ezulwini uNkulunkulu bekuthini. Laba bafuneke balwe, laba faneke bazi ukuthi bagcotshwe umuntu oyi-one for the purpose to fight the enemy. Ngiyacela ebandleni kaNkulunkulu, ngiyacela in the body of Christ, lento yokucompeta akusiyona ethu. Lento yokucindezela omunye umuntu kaNkulunkulu umkhulume kabi akusiyona yethu, ngoba ophunyuka enkembeni yami fanele adliwe inkemba yakho, ophunyuka enkembeni ka-ST fanele adliwe inkemba yomunye, ngoba lana siyithimu, la siyithimu, siyibafana bafana yasezulwini. Ophunyuka kule nkemba le, glory to Jesus, meaning lo uzoba slicer. Uma ebaslicer funeke athi eqeda ukubaslicer, mabephunyuka abanye batholwa yilo, ophunyuke la uyotholwa yilo, ophunyuka abaphunyuke la bayotholwa yilo. Namhlanje ngiyotshela isitha, asidabuli namhlanje ngoba sonke inkosi ihlomisa ngey'nkemba. Namhlanje siyolwa. Come on, stand on your feet. Uthi, "I am anointed for war." Inkosi inginikeza inkemba namhlanje, and wonke umuntu ophethe inkemba akayiphathi inkemba for ukushayina. Siyalwa namhlanje yabona, namhlanje sobashaya emkhathini ungababoni, kodwa bona bayabona. Namhlanje khona abasiyobaslicer, njengomunye wathi, "Ngiyi-one, bayi-10, ngiyabaslice." Namhlanje sibaslicer beyigidigidi. Awuslicer namhlanje, dala belwa nomndeni wakho namhlanje, dala izifo zilwa no slicer namhlanje. Hey, ayisebenzi inkemba hela baba baba bayasha. Enye inkemba esiyisebenzisayo ku-new generation, ku-New Testament, izwi likaNkulunkulu elithi iBhayibheli likhaliphile udlula inkemba ekhalipheni ngazombili. Izwi likaNkulunkulu malikhaliphile, ngalo siyadala, ngale sikhuluma okungekho kube khona. Namhlanje sidedela izwi. Ngiyakhumbula induna yekhulu yathi, "Just speak the word and my child will be well." Namhlanje sidedela inkemba eyizwi. We are sending the word ngaphansi komhlaba, ngaphansi kwamanzi, la khona khona bebamba into zakho, thumela inkemba. Come on, abanye basahleli phansi, thumela inkemba. Oh maya sathala, oh maya sathala. Abanye mhlaba samamele webazalwana, akekho ozokulwela namhlanje. Namhlanje ilona lo uyalwa, siyayebhala. Stand on your feet. Thume laba babamba imali yakini, laba babamba impumelelo yakini, thumela inkemba. Siyayithumela inkemba namhlanje. I'm about to close. Go to verse 18. Listen to this. "But I will leave 7,000 in Israel, every knee that has not bowed to Baal, and every mouth that has not kissed him." Funde ngesiZulu masinyane. Verse 18. Kepha ngiyakushiya kwa-Israyeli. 7,000. Ngiyakushiya kuyisa lo uthe mayephendula noNkulunkulu wathi babulawe bonke abaprofeti, ngisele ngedwa, ngisele ngedwa. Kanti akazi ukuthi njengoba ethi uyedwa kune-7000 efihlile. Bengifuna ukutshela uSathane ney'khonzi zakhe namadimoni akhe nabo-anti bakhe nabogogo bakhe nabo-anti bakhe nabazukulu bakhe, ngithi mina namhlanje unamanga Sathane. Kusenabantu abaprofethi abagciniwe abangakakhisi the feet of Baal, abangakakhothamela uBaal, abantu abaphiwe abangakathwali kodwa bathole izulu. Izulu namhlanje liyabaveza abaningi, liyababoshantalala abantu aba-ignoriwe, abantu abatshelwe kuthiwa bathi bayavangela, batshela bathi lento yakhe iyasidisturba, kanti abazi ukuthi kukhona isikhathi sokuvela la khona noma umcindezeli engesenamandla okucindezela kodwa izulu likuphakamisa. Bengizomemezela i-elevation yanamhlanje, ukuthi namhlanje i-elevation yakho eyokulwa nesithi unqobe. Oh, shout hallelujah. Kudala udepende ebantwini, kudala ukhala. Lithi iBhayibheli, weeping may endure for just for the night, but joy cometh in the morning. If you are hearing me, stand on your feet and shout yes. Uthi yes. The biggest enemy we want to deal with namhlanje is Jezebel. We cannot. You see, bazalwane, what Elijah could not finish, uNkulunkulu raise somebody that will counteract Elijah and finish what Elijah could not finish. Waraise uJohane. But mayezomraise uJohane in the New Testament, lithi iBhayibheli, the spirit of Elijah. Ingilosi mayikhuluma no Zachariah, it the spirit of Elijah will be upon your son. He will be baptized by the Holy Spirit. SSS Luke chapter 1. Meaning, that is why Elijah kadilanga no Jezebel in the Old Testament. Kodwa uJezebel spirit wadila naye and in a form of Herodiah. Esewu uJohn in the New Testament. Kanti uJezebel wayefuna ikhanda lika Elijah, kodwa kwatholakala ikhanda lika John. Ngoba ongadilanga nawo uzodila nawo. Namhlanje ngizokucela, namhlanje ungayiyekeli impi usesempini ulwa. Yilwa kungamane kunqamuka izandla. Yilwa ngomshado wakho, ungagive up. Yilwa ngebusiness lakho, yilwa ngemali zakho, yilwa ngempilo yakho, yilwa ngehealth yakho, yilwa kuze kunqamuka izandla. Uthi ngiyolwa kuze kunqamuka izandla. Sathane, abantwana bami angeke ngibayekelele enyawupeni, abantwana bami angeke ngibayekele emadrugsini, abantwana bami angeke ngibayekele udlala ngabo wena. Ngiyolwa kunqamuka izandla. Yilwa ntombo, yilwa ntombo. Abanye abakude la Dlamini, yilwa ntombo. We are in a spiritual warfare. Lento esikuyo sikuyi-warfare, siyalwa whether uyathanda, whether uthandi, noma ngabe uthi mina nginenkinga noSathane, kodwa ngifuna ukutshela iqiniso. Awu Jesu, abala uSathane unenkinga nawe. Kungcono udeclare iwar naye kunokuzenza ngcono uthi angilwi naye kanti yena uyalwa nawe. Isitha sakho, isitha Sathane, isitha sakho. Asiqedelele, asiqedelele, qhubeka, asiqedelele. Bangaguqanga kuBhali. Ya. Nayo Qhubeka. yonke imilomo engamanga. Second Kings lapha. But I will leave 7,000 in Israel, Every knee that has not bowed to Baal, and every mouth that has not kissed him. Okay, qhubeka. Second Kings chapter 9. Okay, uyizwa la. When Jehu came to Jezreel, Jezebel heard about it. Angithi umprofeti loya uzwile naye. Wabalekela uJezebel. Namhlanje uJezebel ozwayo. Hey. Ngiyezwa namhlanje kuku. Ngiyezwa namhlanje shintshe i-atmosphere. Hey bazalwane, lithi. Lalela. Umprofeti ubalekiswa yini? Ukuzwa umlayezo kabani? KaJezebel. Kanti phakathi komprofeti kunoJehu osazogcotshwa. Ozothi mayefika bese naye uJezebel ezwa yini? Ezwa imessage yokuthi uJehu is around. Lithi iBhayibheli, when Jehu came to Jezreel, ngoba uJezebel wabaleka after uAhabi eshonile, wabaleka. Kanti isiprofeto sasesiphumile, uNkulunkulu wasinikeza uElijah before he died. Wambonisa uNkulunkulu ukuthi lo muntu ombalekelile uzofa kanjani, uyofa even nethambo lakhe it won't be traced, but only a skull. Makuthiwa gcotsha uJehu, uJehu ugcotshela uJezebel. uJehu, oJehu bagcotshelwe ukudila nezinto ezingama errors spiritual. OJehu bagcotshelwe ukuthi noma lana ekhaya kukhona abantu abahamba hambayo bayolanda izinto ngaphandle, kodwa kube khona oJehu athi, "Ngimile kuleli altar," athi, "Ngiyakhansela yonke into elandiwe, yalandwa kuma foreign spirits, yalandwa kuma noma ngabe ilandwe kuphi, noma ngabe ilandwe kwamhlaba uyalingana, ngiyayikhansela namhlanje. Noma ngabe ilandwe Limpopo, ngiyayikhansela namhlanje. Noma ngabe ilandwe Transkei, ngiyayikhansela namhlanje. Noma ngabe ilandwe Mozambique, noma ngabe ilandwe eZimbabwe, siyayikhansela namhlanje, ngoba lana kuzobusa i-altar likaNkulunkulu. Kukhona oJehu abavuswayo, kukhona oJehu abangancene, kukhona oJehu abazondwayo, kodwa izinto zoJehu ziphethe inkemba, ziyalwa, zilwa nabo bonke ububi obenzakalayo. Nkosi, sivusele oJehu. Nkosi, sigqobele oJehu. Bonke oJehu namhlanje bavuse, Jehova. Abanye basilalele kwi-online, bavuse, Jehova. Vusa uJehu kulesizukulwane, Jehova. Vusa uJehu kulesizukulwane. Vusa Elisha kulesizukulwane. Vuka uHazayele kulesizu. Vuka Jehu, vuka Jehu. Ela baba baba baba, vuka Jehu. UJehu uyena loyo odila namadimoni ahlula ubabakho, ahlula umalume wakho, ayitshela ukuthi sewafikile, sewe around, kanti akazi kukhona oJehu abavuswayo. Ungahleki isitha sami ucabanga ukuthi kuphelile ngami, ngokuwa kwami ngiyavuka. Hey, ungahleki wesathane ucabanga ukuthi kuyaphela, kanti inkosi iyaqala. Kukhona abantu abavuswayo kule generation, bavusela ukucorrecta ama-error, bavusela ukuqondisa, bavusela ukuthi bahlakaze yonke imibuso bomnyama. Wafika uJehu, wafika uJehu. Verse 31, verse 31. Jehu entered the gate. She said, "Do you come in peace, Zimri, killer of your master?" Yabona? uJezebel thukile. Uyatatazela. Uyazi ma wami, lamadimoni adlala ngawe. Mpostoli. Lama bonke aba lamadimoni adlala ngawo. Namhlanje ingane, uNkulunkulu uvusa ingane zawo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Namhlanje inkosi ivusa ingane zakho. Okwatshontshelwa wena kubuya kuphindiphindiwe, ngoba uJehova uvuse noJehu esibelethweni. Noma wena wawuyigwala, kodwa unuzela iqhawe. Noma wena ungangazange walwa, kufana noDavide, wazalwa ubabakhe akaze ayolwa noGoliath. Eish, madoda. Ikinesikhathi. Yazi ukuthi funa siqaphe iBhayibheli namhlanje. Ubaba kaDavid akazalwa noGoliath, kodwa kuphume eswini sakhe kwalwa noGoliath. Unganyathi ingane oyizele. That is why ingane oyisithwele esiswini, i-mistake eniyenzayo nina bomama ukuthi lokhu uyahamba uthi, "Eish, kuyapena, esho kuyapena." Hey, wemama wami dala la uthi waze wakhahlela mprofeti, waze wakhahlela millionaire, waze wakhahlela ibillionaire, waze wakhahlela umuntu kaNkulunkulu, waze wakhahlela umalusi wakulesi sikhathi. Kuprofetha wena, uprofetha nganeni yakho ukuze amadimoni angatwisti okufakwe phakathi kuwe, ngoba yakwazi ukutwista ingane yakho, ayitshela athi uzodla inyawupe for life. Namhlanje uyotshela bonke aba-pregnant, ngiprofesaya kubo, agcwala umoya wasezulwini eyiswini. Lela mama mashaya, agcwala umoya kaNkulunkulu eyiswini, ukwenzela ukuthi bazoprofetha ingane engakaphume. Ithi iphuma ingane, uyibona iyodlala ngemike, ithi, "Ngingashumayela," kodwa uyizwa ingane ithi, "Mina ngiyamshumayele mina." Ingalokhu ihamba idlala odokotela, ingalokhu idlala osikhothele, kodwa ingane iprofet, uyibona iprophecy ukuthi prophecy is fulfilled. Le ngane yakhe senyawupeni ilande namhlanje inguJehu wesikhathi. Watatazela uJezebel. Namhlanje oJezebel bonke bayatatazela, bathukile oJezebel. 32, 32, siyagijima. 32. He looked up towards the window. Ubani oluva? He looked up towards the window. Ujehu lo bheke ewindini, ngoba umuntu kaNkulunkulu uyazi la isitha siyifihle khona, noma isitha sithi sicashile, ngoba lithi iBhayibheli uJezebel wabaleka wayokroba ngewindi, kanti akazi, ngoba njengoba ekroba, umuntu kaNkulunkulu une-discernment spirit yokubona umuntu eyifihlile, kodwa ethi akabonakali, kodwa ambone, ngoba noma isitha sakho singayifihla, kodwa spiritually it's exposed. Namhlanje zonke izitha zakho, ngiyathandaza zibe exposed, nalaba abahleka nawe kodwa bangahleki nawe, nalaba abakusabotageayo, nalaba abahleka nawe bathi kuzolunga kanti yibo abakuhambelayo. May God expose them. I declare, may God expose them. OJezebel ongabafuni empilweni yakho, ngoba bonke oJezebel babulala into emile, eqhubekayo nepowerful. Who is on the side? Who two or three eunuchs look down at him. Yaqhubeka. And he said, "Throw her down." Throw Jezebel. It's a command. Noma uJezebel ngingayanga ku, angidingi ukufika kuJezebel mangizombulala. Namhlanje awudingi ukuba lapho wathakathwa khona. Uma bekuthakatha eTranskei namhlanje, uthi akuthrowe down zonke izinto ezathakatha zabopha umndeni wakho, noma ngabe seTranskei, noma ngabe zikuphi, aziwe. Hey, ndithi aziwe. Throw it down. Throw Jezebel down. Throw Jezebel down. So they threw her down, and some of her blood splattered on the wall and on the horses, and Jehu rode over her. Namhlanje, to make sure our enemies is finished, noma ngabe isitha sethu sithrowele phansi, kodwa we are riding on her. Come on, come on, come on. Abangizwa nabantu lapha. Ride on your enemy. Lento bekuhlula, walk on it. Bazozwa abantu bathi uJesu wahamba phezu kwamanzi, wena wahamba phezu kwezitha zakho. Roll on her. Hamba phezu kwayo lento bekuhlupha, ihlupha generational. Namhlanje sihamba phezu kwayo. Verse 34. Verse 34. Oh, I'm pressed for time. Then he went in, ate and drank, and said, "Take care of this cursed woman, and bury her, since she is a king's daughter." Qhubeka, verse 35. Verse 35. But when they went out to bury her, they did not find anything but her skull, her feet, and the palm of her hand. Yeah. So they went back and told him. He said, "This fulfills the Lord's sword." The Lord what? Wait a minute. That he spoke through his servant Elijah, the Tishbite, in the plot of the land of Jezreel, the dogs will eat Jezebel's flesh. Namhlanje the dog, ay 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 ay, ngiyavala namanje ngalomlayo. Namhlanje the dog will eat Jezebel feet, Jezebel flesh. Bonke abakuhluphile, they are not going to be traced by anyone. Bonke abamelane nomndeni wakho, they are not going to be traced by anyone. Everyone olwe nawe nenkemba, their flesh will be eaten, will be swallowed, will be scattered, will be eaten by the dogs. Abathakathi bayodliwa yizinja. Shalababababababa. Shalalababa. Any Jezebel spirit that was claiming in your family, namhlanje siyamemezela, throw it down. And the little Bible, after throwing it down, we are riding on her. After riding on her, noma ngathi bathi bayomngcwaba uJezebel, ngiyamemezela, bonke oJezebel abavukile empilweni yakho, they are not going to be buried, but bazodliwa izinja. Oshamahandalala bahambela bamyingcaba ley'nyoka bangakuthumela ngazo, yile y'nyoka eziyodla bona. Namhlanje zonke iy'nyoka abayikhafula, zonke iy'nyoka zama-otho bomnyama abayifunga bathwala ngazo, namhlanje iy'nyoka ajike ziyodla bona. Into yabo iyodla bona, into yabo iyolwa nabo. Shout yes, shout fire, shout kunjalo. Yonke into engamelana nawe namhlanje iyanqotshwa. Konke okwamelana nawe namhlanje kunqotshiwe, because wena you are carrying the sword. You are carrying a sword. Touch your neighbor and say, "I'm carrying a sword." Namhlanje I'm dangerous. I'm carrying a sword. I hear my enemies. Ujwayele ukufika ebusuku, namhlanje ngizokuslice. I hear my spiritual husband. Nijwayele ukufika ebusuku, namhlanje ngizokuslice. I hear my spiritual wife. I hear my demon. I Ayaya botikoloshi, namhlanje ngijwayele ukufika ebusuku nichithe izinto, nidle impuphu. Namhlanje ngizonslayisa. I'm carrying a sword. I am carrying a sword for Jesus. Let us bow. Just open up your mouth and thank the Almighty God. Ula mahasutalia. Debredo koskaramaya. Zibrakatadosh. Eketebosh katapa. All of you, stand on your feet. Kunezifo eziphumayo manje. Elabarakotosh ketedebe. Elabarakotosh. Ekatabrakotosh. Elebrakotosh. Elebrakotosh. Zikabrakatakasatada. Ulabane riade babosha. Ekatabra. Come on, open up your mouth. Something is happening. Lamadimoni adlale ngomndeni wakho. Lamadimoni adlale ngebhizinisi lakho. Lamadimoni adlale ngefaith yakho. Lamadimoni abuyisele emuva ukholwa. Lamadimoni akubeka agive upisayo. Namhlanje you are carrying a sword of Jehovah. Namhlanje you are carrying a sword of Elisha. Namhlanje you are carrying a sword to fight against these enemies. Abantwana bakho namhlanje balapha. Come on, come on, pray bazalwane. Isivuselele umthandazo le. Yekashakatana. Jezebel, we are dealing with you. Yekabrakatoto. Any spirit of Jezebel, we are dealing with you. Yekabrakoseketelemia. We silence every spirit of Jezebel. We silence those spirits by the reason of power and authority. Come on, push in prayer. Noma ngabe yini oyiswayile ebusuku, namhlanje you must vomit it. Noma ngabe yini beyilala nawe, namhlanje must fanele ibaleke namhlanje, ngoba wena uhambi wedwa, wembethe amandla. You are anointed. You are carrying a sword. Shele baba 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 baba. Kabaria baba baba sheketelia. Zedeke brakoto sheketelia. Zikata brakoto sheketelia. Zikabrando na bacho sheketelia. Yebrakoto shianda lebra. Abreni yabadodo sakana. Sakiria da. Shanda liabasota. Akabrakoto sha. Amadimona tatagangane. Namhlanje you are rising in power. Namhlanje you are rising in anointing. Come on, push. Deal with that Jezebel. Don't leave Jezebel untended. Don't leave Jezebel unattended to. Deal with Jezebel. Abasingela ngaphansi kwamanzi, abathola inkemba namhlanje, abavuka ebusuku bethi bayobambela imizimba yethu, bethi bayocindezela imizimba yethu. We send inkemba ey'cladini zobumnyama la befunga khona. All evil orchestration, abaphethe izifo bezoyitshala ukuthi sigule, ukuthi sigive up, ukuthi singaphumeleli. Namhlanje sidedela inkembe. All Jezebels are submitting to the authority of God. All Jezebel are destroyed by the sword. All Jezebel, they are coming down. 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 They are thrown from a fasteleni ukuya phansi. Bobo Jezebel, abamile ngemithi, abamile ngemthambo mthakathi, abamile ngezinto abayiphekayo ey'ndumbeni zobumnyama, bayasha. Wena ophethwe ikhanda elingapheli, gijimuzela ngaphambili masinyane. Wena ophethwe ikhanda elingapheli, I want to pray with you. Kunomuntu ogijima something la eswini. He's been living this thing for quite a long time. Igijima la. Kulobusuku gijima uzela ngaphambili masinyane, khululeka, uzokhululeka manje. Fika noJezebel namhlanje. Wena olala nezinto ebusuku, wena ophupha udla izinto ebusuku, come, siyodila nalowo Jezebel, siyodila nalowo Jezebel. Ekandibrakotosha ketebrako zikrakotodosha ketebrakodo zekebrakotododosh zikabrakotodosh zekebrakotodo. Lift up your holy hands. Shikande brakotosh zikabrandododo. Kunomuntu oshawe spirit sefear. Yadabrakotosh rabrakotosh. Come, just come quick. Wena mama mrododosh. Kunomuntu ongakwazi ukuchama, umuntu wakhona ushaywa iproblem yebladder. Ukhona la? There are two. Obani laba? Obani laba bane-issue yebladder? Ubani lo ne-issue yebladder? Ma une-issue yebladder, woza la ngaphambili kimi, singinikeza ibladder esha. Bazalwane, ibladder yilokhu ukuthi ungakhona ukuchama, uchame kancane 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 kancane, ntsu ntsu, umchamo uphume kancane. Woza la ngami. Bazalwane, nangu Mambatha, woza la Mambatha. Mambatha lo wathola ibladder entsha, ST entsha. Ngiyabona ngwakwambatha, kodwa bengangazi, wangibona kuwe kwi-program yami, wathola ibladder entsha. Namhlanje uchama kahle, uyetoilet kahle. We are not serving a dead God. Lo hlushwa izinso, it's painful yonke le ndawo le la. Come uwe ma, woza ma, woza, woza, woza. Shalibrakadosh. Namhlanje sonikeza lo mama izinso ezintsha, not by power. Athukutheleke la madimoni la ikhona. Namhlanje sivula i-strong room sasezulwini, siyolanda yonke amaparts omzimba wakho. Kunomuntu amaphaphu akhe ane-infection, both lungs ane-infection. Akezela lowo muntu loyo, both lungs ane-infection. I want to pray with you. Namhlanje sizokhuza idimoni elilwa nama-lungs akho. Uwe ma wami, khululeka, khululeka. Yabona, uNkulunkulu uyakwazi. God knows. Oyingcwele uyakwazi. Phakamisani isandla nonke, bazalwane, phakamisani isandla, niyisetshe 40 kulapha namanje. Ariyamandorododoboshakhethereria baba baba. Umuntu khona umuntu la ophupha la njalo ushaya wabantu ephupheni. Mayengashaya abantu, uphupha eyaphansi, ewa from phezulu eya phansi. Ubani lo muntu? Uwesisi. Khululeka, khululeka. Nawe bhuti. Khululeka, khululeka, khululeka. Besingadlali ngani masikhuluma lapha ya. It's time to practice. It's time now for a practical working God. Phamisa izandla. Wena amaphaphu, sikodela amaphaphu amasha. Wena wezinso, singena kwi-strong room, bamba lapha ensweni mawakhe. Ngiyaku-odela-ke manje izinso ezintsha. Lithi iBhayibheli, esikubophe emhlabeni kuyaboshwa ezulwini, esikhululwe emhlabeni kuyakhululwa ezulwini. Baba, ngegama likaJesu, abama-ushers. Kulowesifazane ngi-oda izinto ezintsha, izinto ey'ndala we take it out, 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 out. Nazi iphume indala, sifake izinto ezintsha. Tired. Take it. Zangena, siyadeclare, sezikhona, sezikhona, sezikhona. Shaya uJesu isandla. Wow, wema wami, ozala, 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 ozala. Yini into bongakwazi? Sorry ba. Yini into bongakwazi ukuyenza? Sengi-right manje, angizwa lutho. Into bongakwazi ukuyenza eqaleni? Ekuqaleni, eish mama. Bekwenzakalani ke emzimbeni wakho? Emzimbeni wami la uma ngilala kufana Ya, ubusuku bonke. Namhlanje awushake ifigure, namhlanje shake. Hayi, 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 goba, goba isiqola. Ouch, ouch, you are healed completely. Unezinso ezintsha egameni lika Jesu. Mawami, sikodela amaphapha amasha. uNkulunkulu akakwazi ukubona bese eyahluleka ngenkinga yakho. Kulenya babazalwane, lethana abantu abangahambi. Lokho esikumemezelile bazalwane, asidlali. Abathandaza ubuso obumnyama, nathi siyathandaza. Qhude manikiniki zindanda zombili, kuyobonakala abakaNkulunkulu nabakaSathane yibapho abanamandla. Bamba lapha emaphapheni akho, maphapha akho. Oh Jesus, oh Jesus. uNkulunkulu, singena kwi strong room sasezulwini by power and authority. We take out old lungs. Relax, Mrs. Relax. We take out all evil lungs. Sifake izinto, faka ama lungs amasha. Jesus. Take it! Take it! La bekunama pain khona are gone. Awuzwa? Awuzwa? Phefumula. Phefumula. Wenzani manje? Bukwazi ukuphefumula kanje? Uvaleke. Angeke uphinde uvaleke. Ithi ngifuna ukuthi nje was hayi, noma ngifuna ukubonisa ukuthi uheal completely now. Phefumula, phefumula, vala umlomo, ubambe umlomo. Nama-sinus unawo, fire ama-sinus, demon ama-sinus, get out, Jesus mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus mighty name. You are completely healed, sis. Wena yini ngami usathi uphuphuka phansi yonke into kuwe. Jesus, fire! Let him, let him, let him, let him. Fire touch zonke lezi zinto eziphuphayo namhlanje, siyayistopha ngegama likaJesu, Jesus Christ. Fire! Lo uyahlanza, lo basala lethani into, uyahlanza lona. Phamisa isandla sakho, phamisa isandla sakho, phamisa isandla sakho. Fire, fire, fire! Holy Ghost fire, Holy Ghost Jesus fire, Holy Ghost fire. Let him, let him, let him. Fire, Holy Ghost fire, touch, heal, fire, Holy Ghost, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Abakucindezelayo namhlanje bayashaya in the mighty name of Jesus. Fire, Holy Ghost, in the mighty name of Jesus Christ, in Jesus mighty name. Potentially, but you limit yourself for full of, come here, full of potential, but the spirit sok understand unaso ne. Eh, awusafuni ukuba naso leso understand yonke into. Namhlanje ngokunikeza ispirit seboldness, uyolwa namhlanje. Father, empower her, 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 in Jesus mighty name. Receive strength, Jesus mighty name. Favor, favor, mntanami, favor, favor upon your life, Jesus mighty name. Jesus, Jesus, free, free, free! Wena le ilwane, ye wena ilwane, fire, fire, fire! Ngiyanishisa nina. Fire, get out of here, get out, get out, get out, get out! Silwane sasemanzini, ngiyakudestroya. Silwane sasemanzini yakudestroy. Fire! Silwane. Fire! Get out! Abani, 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 abani. Sheshan, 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 sheshan. Get out! Get out! Get out! Ngiyamdizisa nokumdizisa. Get out! Ngiyacima isonto. Nayinkemba. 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 Yabahlakaza. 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 Bayahlakazeka. Bonke ababephila kulo mzimba bayahlakazeka. Bayahlakazeka. Get out! Gone! Jesus' mighty name. Free! Jesus' mighty name. I said you're free. You're free. All those chains, all those curses, all those bloodline systems, all those influential spirits, they are gone in your life. Ambophumelela. Ambophumelela from today. Ambophumelela. Shakapakadodosh. Fire! Touch. Jesus' mighty name. Free. Free. You're free from any spiritual bondage. Shika brother. Wena bashiya isiqalekiso. Ahamba baye emathuneni abantu. Namhlanje siyalanda silande kubani? Uhle Ntshangase. Yabona ngithanda ukuhle. Ungaziduduzi ngaleya. Uyayibona le? Yamukela uJesu. Bamba izandla zakho. Amamukelanga uJesu.